amaphoyisa and all that. Kwanentombazane nje lathi uZimdollar. Wahamba Emsakazweni uyakhonkotha khona. Wakhonkotha into ayithandayo. Wakhonkotha izinto ezimbili. Wathi one, yena wafelwa abafowabo akachazanga ukuthi bafa kanjani. Bebulawa NIU. Bebulawa amaphoyisa. Wathi NIU yesathu esho nini? Wathi NIU yesathu. Makufika yona abantu bayesaba. In short, he was saying engasatshwa. I tell you, that's why there is this. This is a call of somebody who works for SABC, MMS about SABC, and these are the results ukuthi ningasatshwa. Secondly, wathi nge-NIU, njalo nje NIU yayibanga umsindo ithi iyadutshulwa, ethi iyayifika abantu beyihlalele bese bethi bayadutshulwa, okusho ukuthi was giving an order ukuthi idutshulwe. Akajabuleke uZimdollar ukuthi idutshulwe NIU yiyo. Jabula. She made a call, and this is it. And this is it. And then akazi SABC uthi when umuntu osebenza SABC esebenzisa i-public institution, i-public broadcaster ukumemeza izinto not in support of amaphoyisa against amaphoyisa. Esebenza ukuthi yena wafelwa baba akathazanga ukuthi benzana baba so ngichazela ngelila ukuthi benzana angasebenzisa umsakazo ukusupport igebengu abe spokesperson segebengu esebenzisa umsakazo wesizwe. I-SABC is a national asset. I challenge the SABC. I want to hear ukuthi bazothini ngestatement esesinemphumela. Sinemphumela.